Mina ukuthi wakanhlapho ukuthi ngiyavuma sivumelene nesikebhe njengoba bengibiziwe emhlanganweni ngendaba yeni yakaKhumalo. Njengoba besinikezwe ukuthi inyanga ezintathu sibe sesithole indawo. Isikebhe sinikeza inyanga ezintathu. Thina sizicelele inyanga ezintathu. So savumelana isikebhe naso savumelana ukuthi cha bayasinika ngokuthi bayabona ukuthi cha akukho dlame sikhuluma nje ngendlela e-right. So indlu uthenge yawabani? kaKhumalo. YakwaKhumalo. Nani kade nifakwe ngibani endlini? No kusho ukuthi umama lo wakwami wayezwana nobhuti owayehlala lapha. Wafika nabantwana basesebancane mina ngangihlala eThokoza. Baze bakhulela lapha njengoba babona abangaka njengoba sekasebenza umfana. Okay. Yeah. Unelisekile ngesinqumo esithathwe isikebhe? Ngelisekile ba kakhulu ngelisekile kakhulu. So nizokwenza njani kulo 3 months enikwe isikebhe? Ya kuzofanele ukuthi besiphume ngokuthi umfana vele yena bese kayithengile mayikushoda nje ipaperwork. Yeah ipaperwork ngoba la sibeka yile nomama kena lo wami untombazana bayibheka indlu eduduza. Nixazululekile nabantu bakwaKhumalo? Sicazulekile umama nyambona lo angicala ukumbona. Kahle futhi bekangafiki ngodlame makafika. Bekafika nje umuntu right ngeke ngambona. Okay. Yeah azake angifuni ukucamba mangabe azange afike ngodlame. Bekangafiki ngodlame. Nishayiwe esikebheni noma nenziweni? Sinenzeni nje isikebhe? Cha asishaywanga futhi. Asishaywanga basamukele kahle. Konke ngabasamukele kahle ngokuthula futhi. Siyabonga. Yebo.